Igama kuPhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi kwathinta uPhaka udakwe yini ingwele ebhuqabhuqa imizi yabafokazana ngotholodwa ngamentshise thuluza ngihambi nalo ngilifica ensimini xama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke nje ngedangabane ngunogwadla ubhadwa igulule ngumfoka amakhanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dame lingasho ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni siphupha amehla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukapi kubonakala lapho ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makusha wena onyanya ufokofo ngeke ize ngizwe ngemphatha mina ngithanda ngize ngithande nalo ngangithande ngoba nalo ngithandayo waqalelwa ngangithanda but useyangithanda namhlanje nalo ngangithanda yogcine ngithandile imlungu sedamini likaMakhandakhanda ngisendlini ngisedamini ngilande uMakhandakhanda since abanye beodile futhi ngizolungiselela ngoba ngeSaturday suke sisebenza ngezinga eliphezulu la edamini laMakhandakhanda nasetsheni likaMakhandakhanda ngoba empilweni nje kumele wazi ukuthi into ebalekile ukunqoba into ebalekile noma ikuphi ukunqoba yonqoba empilweni uyonqoba ngoba kuliwe nento elwa nawe ngeke uze unqobe mfethu ungalwanga ngeke unqobe ungalwanga uma ngabe uzonqoba ilwa so unfortunately kunezinto ezidaliwe emhlabeni noma yinini mawufuna okungcono uyakulwela ukuze ukuthole unqobela izingqinamba noma yinini istep ofuna ukudlulela kusona ikhona imimoya esuke ikuvimba ukuthi ungayi leso step awudluleli kwi-step esilandelayo kalula ngoba kunemimoya evimbayo lemhlabeni ke kudaliwe ukuba kunezinto ezizolwa nawe ozaziyo nezinto ongazazi ezizolwa nawe kudaliwe ukuthi kunabantu abazokuzondela ukuthi wenza kahle kunabantu abazokulwisela ukuthi awuceli kumuntu kunezinto ezidaliwe engafanele nawe ugcina ustressa ngazo kakhulu into efuna ustress ngayo empilweni ukuya la ufuna ukuya khona so uyabona ke ngathi ufuna ukuya la uya khona nomunye futhi naye ufuna ukuya wena la ufuna ukuya khona nigcina nibaningi nifuna ukuya endaweni eyodwa kufana nasemsebenzini makuthiwa kuyaqashwa uyabona kuthiwa abantu aba-apply noma amathenda kuthiwa abantu aba-submit uthola ukuthi uzosubmit abantu aba-100 kodwa ithenda kumele iwine umuntu oyedwa uthola ukuthi kuzo-apply abantu aba-100 kodwa kumele kuqashe abantu aba-5 yabo so lemhlabeni kunezinto eziyiyo ukuthi wena iba strong kunalo omunye umuntu ila ngena khona thina ukuthi wena iba strong kunezinto ekumele uyi-understand omunye umuntu ongeke ayi-understand uyabo njengoba ngisho ngithi mfethu umuntu oseceleni ngeke ube neshow umuntu oseceleni ukuthi ukufisela ubuhle ngeke mfethu ube neshow ukuthi umngani wakho ukufisela ubuhle sometimes even umuntu ozalwa nayo nolamana naye nenivundle esibelethweni esisodwa ngeke ube neshow ukuthi owakini kodwa ukufisela ubuhle ngeke ube neshow umuntu ekumele ube neshow ukuthi ukufisela ubuhle uma wakho noma ubaba wakho ngoba uma wakho bengabe kuraiser ukurayizela ukuthi ube omngcono ingakho even nalama families ogcina ingane ixabana nomzali kusuke sekuyiphutha lelo kufanele ingane ibe proud ukuthi ixabana zakhe because umzali alikho ilanga la ngathi khona ngifuna ingane yami ife khohlwa ngikhathala ukuthi i-relationship yeni lapho niyibona ngathi toxic but angifiseli kodwa uma kukhona ungahloniphani umzali nayo u-exercise ilungelo lakhe lokuthi ingane yami le nengane igolozela umzali wayo yonke iyodwa iyawenza kumonakalo ngoba once wadutshwa umzali udutshwa nayidlozi akufanele uvume ukuthi umzali okuzalayo akudube noma akhale ngenxa yakho ingakho nje asikhona thina sikholela ukuxazulula izinto ezinjalo ngokwepower ngokwespirituality nangokubuhlakani ukuba umzali uma ngabe isiganiwe ingane yakhe
uhamba gciniphi, because into egcina ihlukanisa ingane nomzali ngesikhathi ingane thatha isinqumo sokuthi siyagana. Ngoba mawusuthi uyagana sekufika owesifazane osezothatha ini bese uzothatha osezothatha le ndawo ebithathwa uma kuwe. Usuzokwazi ukubikela lo wesifazane ukumreportela naye usezokurepotela. Once indoda yaganwa umzali ngaba uma ngabe ubaba sekufuna benzeni, sekufuna ahloniphe ukuthi ingane yakhe ithathe isinqumo sokugana noma sokuganwa, supporta leyo. Kodwa umzali beke wangayisupporta leyo nto yokugana kwengane yakhe, kuzoba nenkinga enganeni, uyinkinga ethinta umama nengane, inkinga enganeni eyizelwe. Khona nje la kumele khona umama asho ukuthi okay, ngoba ingane yami isiganiwe, ngoba ingane yami isishadile, inike ibusiso ke wena, uyi advise ngokuthembeka. Amaqiniso abalekile. Why kumele uyisupport ingane yakho masiganiwe? Ingoba ekuganweni kwayo nasemzini wayo sekuzoba nenkinga manje ingane ezoqondana nazo zasemzini wayo. Uyabona kayikho into enzima nje ukuthi ulwe izimpi zasemzini wakho at the same time khona izimpi ezikushaya from kini. Isemzini wakho kunenkinga ziyakushaya inkinga emzini wakho, yini kunenkinga ushawa inkinga zakini, ugcina ungazi ukuthi kumele ubalekeliphi. Mawubalekela kini ufica kunenkinga nakhona ziyakhala. Uthi uye emzini wakho nasemzini wakho ziyakhala, ugcina ungazi ukuthi kumele ubalekeliphi. That is the reason why ngithi mina njengoba ngiyikhona ukungibhaka uma ngabe sengithe mina ngiyakusebenza noma ngiyakusiza ngomakhanakana, ngiyazi ukuthi inkinga zakwakho ziliwa kanjani. Ngiyazi ukuthi inkinga zakini ziliwa kanjani. Ngiyazi ukuthi inkinga zezitha ziliwa kanjani. Angithi uyabona sengidivide kathathu nje. Kathathu nje. Idivide yimina kathathu. Inkinga zakwakho. Uwe, indoda yakho, ingane zakho, isimo enikusona under that particular roof, inkinga zakwakho lezo. Lezi zakwakho izo lezi ingozi kakhulu. Ngoba zikwazi ukucasha inkinga zakwakho mazikushaya. Deep down wazi kahle ukuthi yesterday ulala ungakhulumisani nendoda yakho. Deep down wazi kahle ukuthi yesterday nilale lilwa. Kodwa mase ushawa zinkinga kusasa, usuzothini wena? Sewuzothabathakathi. Sewukhohliwe ukuthi le ndoda obuxabene nayo inedlozi layo nawo nedlozi lakho, amadlozi enkadelwa. Sewuyimphumela yokulwa kwamadlozini usuthabathakathi. Hayi ukuthi abathakathi abekho, bakhona abathakathi. Kodwa uma ngabe nibambisene kahle endlini nimoya munye, ingenzeki lento ukuthi omunye avela ashintshe sithubeni usediniwe, omunye usethuka omunye uhlambalaza omunye, kuba nje iswane, kubo husband and wife raising the kids. Ayivizoba right impilo yini. Ayivizoba right. Ingakho mase udecide ukuba nomuzi wakho, azazi ukuthi ufunani. Mase udecide nje ukuthi ngiyastaka nopartner wami, staka kupartner wakho. Hayi ukuthi nopartner wakho uyaphuma futhi ulanda inkinga ngaphandle, ngoba khona abangayiunderstand abantu. Impi abantu bangilwisa izipho ezingenasidingo. Uhleli nopartner endlini, lo partner ohleli naye unedlozi, sometimes uyamazi ukuthi unabantu abadala, umbona masevuka ulaka, ngoba mhlawumbe angini understand iselento. Umuntu abantu besifazane bonke beke badilwa kakhulu. Khona la baze bajombe khona kube sengathi bayahlanga. Umuntu wesifazane akufanele adile kuze kube kuma extreme. Ngoba uyomangala mawusubona umuntu wesifazane sedile kuma extreme, uyashintsha kube ngathi uyisilwane. Wena uyitshela ukuthi umuntu wesifazane wakho uvuke idemoni noma uyisilwane noma usedine kwaze kwaba kuma extreme. Bonke omunye angasakazeka phansi, omunye angashaya imoto, omunye angayiphonsa ebridgeini, omunye angakuthuka, omunye angakwenza noma yini, beke kwadlula ilevel yakhe yokudinwa kwaba kuma extreme. Uyashintsha beyisilwane umuntu wesifazane. Yingakho mawuyindoda kuye kuthiwe ungayenzi into ezokwenza lo wakwakho abe kuma extreme.
beka extreme once uma extreme lokudinwa lokho kusuke sekushintshile ngoba ngisho umbuko uyabona ngathi akuseyena umuntu sengathi isilwane ngisho umbuka into ezokwenzeka manje because use invite ama spirit usengathi uyisilwane umonakalo ozokwenzeka kulelo khaya after lento yenu nithi niyayilungisa umonakalo ozokwenzeka ingcono indoda yibi kuma extreme kalula indoda ithatha isikhathi esiduthi ifike kuma extreme owesifazane angadinwa akhumula ahambe ngephenti noma akhumula ahambe inqunu angadinwa owesifazane ayisakaze phansi abhodla khihliza amagwebu hayi ukuthi owakho kuphela indoda la ukhona ngoba ngiyazi ukuthi mawuyizwa lenkulumo yami uzoyithatha uyibhek sengathi wena kuphela ngikutshela mina ukuthi umuntu wesifazane une limit yingakho kubalekile ukuthi hlale uthole umakhanakanda because umakhanakanda ukwazi ukunormalize nabantu besifazane abadinwa kuze kube uma extreme umuntu wesifazane ugood kahle mawuzomphatha kahle bese kusupporta honest uzoya phambili ke lapho izoba lempilo kodwa beke wajika umuntu wesifazane walwa nawe impilo yenu izohlehla ibheke emuva izihamba iziyochitheka niyohamba nizinto ebafushana kanti bese kufanele nilungise lesimo bheka mase divorce ukuthi sibanjani isimo ngitshela nini abafowethu lapho nikhona ngoba kubhlungu kusebenza uthi wakho umuzi ngelinye ilanga umuzi ukuthi uyawakha ubhidlike kalula ngokuhluleka ukunderstand umuntu wakho wesifazane ingakho ngithi mina even nezithaki zingena kanjalo ngenkathi esekuma extreme umuntu wesifazane yonke impi ekeyalwa nawe empilweni ingena ngaye ke ngisho umuntu obayekuthakatha ngomuthi ka5 ngoba usuxabene nomkakho la usekuma extreme impi leyo izongena ngaye ngisho izithe bezingakufuni seyizongena ngayo ngisho abantu ekade babefuna ukuhleba sebezongena ngaye kuyangeneka ngomuntu wesifazane beke wabakuma extreme angakuphuma umuntu wesifazane mayisedino uwe akukhulume all over ukuthi awuvu useless kanje kanti hayi ngoba useless siyazi thina uke waba useful but for the fact ukuthi usekuma extreme into ayenzayo manje sekukudicilela phansi ayifuni uyibone ngamehlo normal ifuna uqhumane nathi oKingburg silawule ngoba uyohamba uzube emfushane angiphathi mase niqala ukulala emakamereni ahlukene angiphathi mase niqala ukubophana ube nebhadi ke uthola umuntu wesifazane wakho mhlambe uzovela aqhumane nathi abe nomakhanakande wena ndoda awunawo ngeke umenze lutho bese nomakhanakande ngeke umenze lutho Kingburg ilawuleka kanjani enjalo ifuna ungibone ngoba ezinye izinto ifuna siyikhulume sibonana ungibone uthola umakhanakanda silawule ngoba wahluleka ukulawula owakwakho owesifazane nendoda bagcina bengaxhumani ndoda ungabi proud ukuthi umuntu wakho wesifazane uyamhlukumeza futhi ngeke azasho lutho because ukudinwa kakhe kukodwa ethuli kwenza umkhulu umonakalo empilweni yakho manje uyohamba uzube emfushane uthi bayakubulala izihlobo ziyakubulala nani ingakho ngihlukanisa lento ukuthi khona inkinga zakwakho endlini mase kuba inkinga zakini uyabona ke zakini inkinga makuthiwa khona abafowenu noma odade wenu abangafuna ukuzwa kuyaliwa omunye ulubheka lena kulesiphithiphithi inkinga zakini zihambisana nomsindo omkhulu weninodwa Thotho omunye uyaphuma ulanda into zale yanyanga nomunye ulanda into zale yanyanga yonke lento nihlanganisela lakini mangabe kunomsebenzi lo ufuna ukuchala intelezi yakhe nalo intelezi yakhe yilo yana yaqathwana mase kunazo siphithiphithi leso lonto ifona under ukudivide idlozi lakini once idlozi lakini laba divided uzothi la idlozi lakini uyothi mawuthi uyanyathela lakini uvela ubuye nenkinga eziningi kakhulu usushaba into zakini ngoba anibambene anikho moya mkhulu bese kuzoba yilezi zinto zabathakathi ke njena akayiswele into azokuzondela yona umthakathi angakuzondela ukuthi ukubone usephejini la Kingburg athi hawu usule ngelo Kingburg futhi nawe ke manje uKingburg ke manje na ke ukuzana
uzosigweba manje ngenxa yakho usuka Booking Park asiphephile endaweni ngoba mina bayakazi abantu ukuthi nginamandla nje nginamandla nje akubona masikhuluma ngomakhanda ngenhlanhla ngoba vele uzobona njengoba nje mhla ngo-October ngizwile nje bethi bacela i-date ngo-October no isekupheleni ka-October kuyaziwa nje mase ngithe ko-October kuba i-last weekend of October actually nje ngathi i-last Saturday futhi umuntu nomuntu la ekhona usengabala ke i-last Saturday ka-October ukuthi yiphi kuba njalo indlela esebenza ngayo. So that is the reason ngithi mina ngifuna uthi la ukhona ekhaya sithi sizikhuluma into zokunisiza ngokukamoya kodwa khona lezi zinto ezinganakeki ekuyizona ezukhiye ezifana nani la uhleli khona aqinisekisa ukuthi kunokuthula asekho isilwane esiyokushaya kade kuhappy lekhaya noma yinini uma uzoshaba isilwane kuyoqale kube nomsindo 3 days before kube nomsindo bese siyakushaya ke few days down the line kuqala umsindo before ushawe isilwane. Make sure ukuthi la ukhona awukho endaweni etoxic ngoba indawo etoxic bheka ukuthi mayi toxic yenziwa yini be toxic manginengane engalawuleki phatha lengane yali ithathe leyo ngane ilokhuzani ihambise boarding school iyohlala boarding school ngoba phatha isusu umsindo phatha isusu umsindo. Uma ngabe ukuthi ninomama senilo kakhulu baba umama hlaleni phansi nilungise lodwa. Uma ukuthi ayilungiseki musanike ukuba segcekene lodwa uma ingalungiseki ngoba nizokhona ukubulalana ingxenye yokulungisa leyo. Uma kunomsindo ongalawuleki akufanele uholwe uthando. Funa ucabanga impilo kuqala ucabanga ukunqoba kuqala bese uthando liza ngemuva ngoba kuyenzeka uthola ukuthi omunye umuntu niyaxabana andimaqabana ungamxoshi umuntu wakho miyeka azambelele ngoba bengabe umxoshe wena ufuna uphinde umlandi futhi bengabe usumdinga kanti bezambele yena ufuna kuyena ozozibuyela. Uma ngabe unephaka ngempela muyeke umuntu wakho ukubona umuntu behamba ngathi uyaduba hayi ngihamba mina uthatha muyeka hamba akangathi bethi ngihamba mina uthi wena hayi ungahambi ngihamba mina ungahambe muyeka hamba ngoba awu understand uhanjiswa yini mhlawumbe uhanjiswa idlozi lakho lana ekhaya mhlawumbe futhi uhanjiswa sekubaleka isilwane esikhulu esilwane mhlawumbe futhi ubizwa into zakubo ngeke ukwazi ukuyivimba muyeka hamba. Uma ngabe se right uyena futhi ezoyibuyela. Uma umuntu ezihambele yena awumlandi wena. Uma umuntu exoshwa wena kumele umlande wena. Angazi abantu lento bazoyi-understand kanjani. Uma ezihambela yena shuthi khona lento emxoshile ongayazi. Uma umlanda wena lonto ebimxosha shuthi uyayibuyisa le demon layo. Kanti bengabe kuwena othi uyamxosha uma ezihambela yena khona lento emxoshayo ongayazi kodwa manje exoshwa uwe shuthi lento exoshanayo ikuwena ingakho umxosha shuthi mayisiyehlile lento exoshana kuwena uwe funa uzehlise bese uyawuxolisa bese uyamlanda kodwa beza akwazi umuntu athi ngiyahamba mina kusasa uyashuka wena hayi musu ukuhamba uyazi uhambelana